Ngiyanibuka bosonkondlo. Ngithuke ngiyanibuka bosonkondlo, nginihlanganisa namakhanda, nginibhanqa ney'nkondlo zenu. Mangithi ngiyanibheka la, mina ngibona sonkondlo, ngigoba uphondo. Inkunzi esigebenxe, nginkunzi mayangana ey'nkondleni, bangibiza inkalakathi nje. Uma kuthiwa ngibheka nginyamalala. Ngenkondlo ngizonithumelela iniva no neva yimini ngasoze nangikhona ngoba ngikhona ngikhona. Ngenkondlo ngizogoba amashinga mina, ngoba amashinga kade nje sebehaye inkondlwana. Nginja bafana, ngidog, nguhlanya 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 oluhama hithi. Bathi umunye umntwana, bathi umntwana omncane njalo lo mfana mesehale izinkondlo zakhe. Nginokulibana lweli ifula ngaphesheya yahlagashi bantu umntathu oyishova amalala sigibeli nje manisheli sami kanjalo emelele ngenkondlo thina sashova amalala halal brasekeze sebucikweni inkondlo zakhe zisekuseni emhleni mhlane inkondlo lowa mfana mina ngithini lapho ala esinamuva sina ngemuva gijimani olubuka vala umnyango ngase ngifuna ukubhala ihithi. Khuluma nami, khuluma nami mfokamlotshwa, kanti ifuna ukuthini kubantu inkondlo? Ithi inkondlo selalela ngobumnandi bawo, senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo. Ithi inkondlo selalela ngobumnandi bawo, senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo. Yeba nephutha lapha. Ye ngabaxwayisa nkondlo. Bathumela imibhalo enhliziyweni zabo ezifazwe ngamaketa ngempilo. Ye ngithunywe inkondlo bantwana. Izinkondlo senalalela ngobumnandi bawo, senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo. Ithi inkondlo selalela ngobumnandi bawo, senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo. Ithi inkondlo Ithi inkondlo senalalela ngobumnandi bawo, senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo. Ithi inkondlo senalalela ngobumnandi bawo, senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo. Ithi inkondlo senikwazi ukuqhathanisa abalobi bazo izimibhalo yabo enemizwa efanayo. Ithi inkondlo senikwazi ukulalela. Ithi inkondlo senikwazi ukuqhathanisa abalobi bazo izimibhalo yabo enemizwa efanayo. Ithi inkondlo ibinesifiso sokunixwayisa ngempilo. Izindlebe zenu sezavalwa ubumnandi bempilo. Ebantwana impilo iwubiza emalibeni. Imbombo yethu sonke esiphilayo ilibangisa emathuneni. Sisizukulwane esinesizathu esiqinile sokulandela inkanyezi yenkondlo. Salahlekelwa indlela abangaphambili, salahlekelwa indlela abangaphambili mzukwane silande sichizwe endleleni yezizalo zabangani. Ethe nezizalo zabazalikazi sabangani. Namanje ngiyakuxwayisa saba mngani. Impilo esiyiphilayo imdibi munye nokufa. Ngizoka nokusiqoqa ukuhla kuyophela ukusa. Ngizoka nokusiqoqa ukuhla kuyophela ukusa. Emina abantwana ngiyesaba. Sabela abazalwayo ngesizathu sokungayazi inyathuko esiyithathayo. Engazibona bapha abangaphambili impilo yobuzwa ukuba uma sasishwela sisaphila ilanga. Kanti-ke mfokamlotshwa, nami bengifisa ngabe ngisabhala inkondla ngithule ngoba ngithule. Kuthi lokho kwahlula iphathasi, mina sekufuna ukungehlula isibili. Sizinyoni zohlobo lodwa, sandiza kabi-ke, sandisele ekucukezeni. Ngithule nje ngibuka wena umuntu omnyama usebhizi usasebenzela umlungu nanamhlanje kaze kuyoba nini. Kuthiwa kwathatha le nto kaphila ngigqugquzela, kuthiwa mbani okathi nizobuye babe nobumnyama nani ngavuma. Eyomzansi ukhiqiza ababulali besibili umehluko nje bacashe ngomcebo. Eyangabe senowoba nini. Nginenkinga makhelwane. Ngizokutshela nansi indaba, ngifuna ungayitsheli umuntu hleze nomunye ofike etshela munye esengatsheli umuntu. Uthi ngishonela abantu abami abakhulu abami sidala umuntu abazali bami abathe ngishade naye imbe isibeletho sami phelele emhlabathini ngithwele lwa muntu. Thwele ngobuntu abami bonke bayashona. Khuluma nami mfokamlotshwa, kanti ifuna ukuthini kubantu inkondlo? Ithi inkondlo selalela ngobumnandi bawo, senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo. Ithi inkondlo selalela ngobumnandi bawo, senakhohlwa ukuyitshela ngokujula kwayo. Ike yasasa kungiflathela inkondlo. Inhloso ukungivezela amanxeba ikhumbuza impi ayiphathi kwayo nokufa. Ithi yahluleka ukuyinqoba ngesizathu sokufumbathiswa amandla okuphila. Ithi inkondlo iyafisa ukuniphilisa. Inkinga iyesaba, iyanisaba niyinkondlo seninokuziphilisa. Ithi inkondlo iyesaba ukuniphilisa ngoba iyinkondlo seninokuziphilisa. Ithi azilimi zetsheni lishonile emajareni akushawe edonsayo. Wathi omunye-ke mina ngangingenakho ekutheni uthi ngangihlanganisa okukhona uzophuma ngekho kuthela isibeke ezweni lenkululeko uphethe ngenyembezi emehlweni enoma ngingasakhumbuli kwenzakalani, kodwa hayi mani, ngathi ngiyayikhumbula leya ndoda, ngiyayikhumbula leya ndoda eyayihamba ngemoto engayigcina emaphupheni eshungalela brackets lakho umntana ebantu. Nami angazi ngobusuku obode engachitha nawo kwenzakalani, ngiqalekisa ingilozi yokuqoma yagadla umthambo kanokuba namhlanje ngisibonelo sokusokola. Hey, nami ngangithi ngilele esifubeni sendoda yakave fudumele usathane kuze mina ngizokuchazela kulamanxeba othanda akhiphe nobovu ugaze namahlula ugaze sengingehlule mina ngizonichazela ngizoniqezela ngathatha wonke nesinqumo ngishiya phansi qhubekani nale mjolweni ebandawo makwenzani ngikhiphe ngikhiphe uthando leni ebandawo ngisatholakali lapho ngeshwa-ke asinakuthatha zinto ey'thathayo singamane siphilele usuku oluphile umhlaba semhlaba.